Esihamba phambili indaba namuhla iTheku lithi limi ngankomo ukwamukela izivakashi libhebhetheka mawala ukhuvethe osolishintshile kanti obeyinduna ukhala ngokukhishwa esikhundleni. Lezi-ke izindaba ze-1 KZN TV fondelwa Samukeliso Ngqulunga ekubingelele mbukeli. Isikhulu esiphezulu kwikomiti elibheke ezokungcebeleka kumkhandlu weTheku Malcolm Conham uthi-ke nakuba sebekulungele ukwamukela izikumbi zezivakashi olwandle laseThekwini kepha kunezinto ezingavumelekile ukuba abantu basijabulise ngazo kulesi sikhathi sokudlanga kokhuvethe. Uqhubekele ukuthi-ke zonke izivakashi kuzomele zikuqonde ukuthi konke-ke lokhu kwenzeka ngenhloso yokunqanda ukusabalala kokhuvethe futhi-ke zikhona izinhlelo abanazo ukugwema-ke isiphithiphithi esivamise ukubonakala olwandle lwakuleli dolobha. Njengoba izikumbi zabantu abaliqhamukisa kulo lonke lakuleli bechitha amaholide abo ngokuhambela ulwandle lwaseThekwini nokuvamise ukuba kugcine sekunesiphithiphithi, isikhulu esiphezulu ekomitini elibhekelele ezokungcebeleka ngaphansi kaMasipala iTheku uMalcolm Conham uthi-ke baney'nhlelo abanazo abahlose ngazo-ke ukunciphisa isiminyaminya sezimoto ey'bonakala-ke lapha ngalesikhathi. The first thing is to manage traffic. And so in the central region we have a drive-in. At the drive-in site we have a park and ride system. Taxis particularly and buses are not allowed onto the promenade. So those visiting are encouraged to go to that point and they'll be directed there via the traffic management plan. At that point, those who are on the taxis or the buses get off and they get onto council buses free of charge. So the taxis and buses park and even the public can go to that point. There's no sleeping on the beachfront in taxis and in buses, and neither is there sleeping at the drive-in site. Izivakashi ezizohambela lamabhishi kazivumelekile ukubhukuda kuma-swimming pool kwaziseke amanye asalungiswa kanye-ke nokusabela ukubhebhethekisa igciwane le-corona. Labo-ke abazodla izinkamba zikaFaro bayikhomba ulwandle kanye-ke nabashayeli abalala lapha bazowukhomba notshwala kwaziseke kakusavumelekile. UConham uthi namanje basakumisile ukuhanjelwa kolwandle olugudla indawo yaseMhlanga kwaziseke ukukhuculula kwayo kusaqhubeka ngemumva kokungenwa ikhemikhali ngesikhathi sezibhelu. So what we find is that in rehabilitating what's called the UIP, that's the name of the company, we know that during the unrest it was burnt down and there were certain chemicals in there which, when the firefighting began, then the effluent ran into the streams, the water courses, and then onto the beach, into the seawater. Now, at a point, it's fine to use the beaches, and then as the rehabilitation happens, there might be a release again. So it's an on-off thing. At the moment, the advisory is not to use the beaches north of the Umhlanga Rocks area. Umbuso ucele oqhubha ibhizinisi lokwakha imihlobiso kanye nemifanekiso ngesihlabathi sasolwandle uthi-ke yize ekujabulela ukufika kwalesi sikhathi kepha-ke kunzima ukuqhuba umsebenzi kwazise umphakathi ukucekela phansi umsebenzi wabo. Kusho ukuthi ngenza i-art lenziwa ngenhlabathi ngijabulisa abantu abavakashile. Mina ngokwami ngilindele abantu bakithi laba babona ukuthi ngiyazama bengisupporte. Kodwa ke isikhathini esiningi njengoba kugcwele abantu bakomalokishini, isikhathi esiningi bayeka ingane zibulala umsebenzi wethu. Manje isikhathi esiningi sisebenziseka kabuhlungu, asikwazi ukusebenza kahle ngendlela eqondile. Kahle kahle into esingafisa ukuthi yenzeke mhlawumbe ukuphazamiseka ukuthi mhlawumbe sithole nathi lezo inqala sisebenza esizokwazi nathi ukuthi masingekho sazi ukuthi khona mhlawumbe lo muntu mhlawumbe osibhekelile umsebenzi wethu kanjalo kanjalo, kube khona nento ezoba umaka ukhombisa ukuthi la khona into eyenziwe. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubi kuNtombi khona Mvubu ngeseThekwini. Abalelwa ngaphezulu kwa-38 amazwe asebike ukuthi-ke kunabantu emazweni awo asebehaqoke yigciwane selishintshile lokhuvethe olubizwa i-Omicron. Inhlangano yezempilo emhlabeni World Health Organization ithi noma-ke emaningi amazwe asebike ukuthi anabantu abahaqekile leli gciwane, kepha akabikho namunye umuntu osekubikwe ukuthi udlulile emhlabeni ngenxa yalo. Ukubheka-ke kabanzi ukuthi ngakube leli gciwane lokhuvethe selishintshile liyinto kanjani, sixoxisana-ke nososayensi osesikhungweni semfundo ephakeme Cape Peninsula University of Technology eKapa, uThembinkosi Nyawo. Udaba olusematheni-ke kulezi nsuku ilelo-ke legciwane lokhuvethe olubizwa ngokuthi-ke i-Omicron variant. Ukuxoxa-ke kabanzi ngaleli gciwane elisha elibizwa ngokuthi i-Omicron variant, sixoxa-ke no-Mr Thembinkosi Nyawo ongusosayensi-ke lapha e-Cape Peninsula University of Technology eKapa. Mr Nyawo, asikubingelele sikwamukele endabeni ze-1 KZN TV. Ngiyabonga ngethuba, ngibikele nakubabukeli be-1 KZN. Okay, mhlambe njengososayensi mangase uthi uyasichazela ngale Omicron variant, ungayichaza uyithini? Ngingayichaza ukuthi ingxenye yenhlobo ze ngoba ilokhu zona COVID-19 inezigaba ngegaba. Ngendlela ezinenywa ngayo lezi gaba ze COVID-19 zinenywa ngendlela yama Greek letters. Uqale kwakhona alpha, kwaba khona inabuzana ibeta, kwaba khona igamma, kwase kuba khona idelta. Njengamanje sesishintshile ke manje ngoba sesibheke fourth wave, sesinalelo elibizwa ngo-Omicron okuyingxenye yalo. Lolu osibhekene nalo njengamanje asikabi nalo ulwazi oluningi ngalo, kodwa sebhizi lenziwa ucwaningo nophenyo olunzulu mayelana nalo. Mhlawumbe ke siyeza ukuthi Omicron ngaphambilini bekukhona oDelta namanye namanye. Le Omicron mhlawumbe uma ungayichaza ihluke ngani kulawa amanye abekhona ngaphambilini? Yona ihluke ngokuthi lamanye indlela betargetha ngayo abantu ebenezimo zokuthi atargetha abantu mhlawumbe abadala ngokweminyaka like o 60 plus nabantu abanalezi zifo lezoshukela nani nani. Le ayikhethi, ishuthi wonke umuntu uvulnerable noma wonke umuntu engasuleleka kuyona, ngoba indlela engena ngayo ingena noma kubani noma ngabe ukuyiphi age. So njenganolu ucwaningo ngasaqhubeka lenza, kodwa okunothisekile kakhulu noma ukubonakala ngathi kuyinkinga ngayo, even usho ukuthiwa awugomile noma ugomile iyangena, but indlela eyenza ngayo isabalala fast ngendlela ehamba ngayo. Ingakho kusaphenya ukuthi ihamba itransmitter kanjani noma ihamba kanjani uma isabalala. Kusenziwa lezo zimo njengamanje ngoba iyona ibonakala sengathi indlela ehamba ngayo isabalala kakhulu ngamandla kakhulu. Okay, mhlawumbe kwezibalo nje basiyabona ziyakhula usuku nosuku. Si South Africa simi kanjani? Ngabe sesiphakathi kuyona i-fourth wave nje bakushiya ukuthi yeza, simi kanjani njenge South Africa? Shuthi engakusho ukuthi sesivele sesiphakathi sisiwami, ngoba uma uzobheka beve kuvele kunama prediction ukuthi le fourth wave sesibhekene nayo ibi predict ukuthi iseqaleni ka December, njengoba seku December. Njengamanje mawubuka ngokwezibalo siyaqhubeka siyanyuka, izibalo ziyabhebhetheka, base kube target ukuthi izobe isipeak around January 2022. Njengamanje mawubuka seqalile vele inyani inumber ziyakhuphuka, ziya ngokuya ziyakhuphuka. Kusho ukuthi kufika ngabo oJanuary baka 2022 so bese sinesibalo esithe uba phezulu kakhulu, ngoba kumanje nje mawubuka sesingxakini vele ngoba siqalile vele inumbers ziyabhebhetheka ukunyuka. Mhlambe ke ukubheka njengoba usasho ukuthi nisaqhubeka nalo ucwaningo, mhlambe ke ngocwaningo lisalitholile abantu abasengcupheni kakhulu yokuphathwa ile Omicron variant ukuthi bangene baseminyakeni emingaki? Njengamanje ngokwecwaningo lenziwe liveza ukuthi akekho umuntu esingathi specific noma siqondise kubona ukuthi itargethe le age group. Shuthi wonke umuntu engasuleleka le variant ebizwa ngo-Omicron. Okungaba ngcono mhlawumbe engagqugquzela ukuze sibe ku safe side noma siphephe yikho ukuthi sigome, senze sure ukuthi abantu abangakagomi abagome, mase begomile futhi akungagcini ukuthi mase begomile bazothi kuphelele, benze sure ukuthi bayawagcina ama regulation esibekele wona e COVID-19, ukukhipha i-social distance, ama mask, nanokuthi siya sanitize, noma uma kunama social gathering like imicimbi, ama event esiba nawo, siyawenza ukumaintain ukuthi zonke izinto esizenzayo asibe overcrowded noma sibe baningi endaweni encane. Mangabe sihlangene mhlawumbe kunezimo zemingcwabo, asenze sure kuba nespace, kube nandlela ukuthi umoya uyacirculate lapho esisuke sikhona. Izinto okufanele siziqikelele lezo, ngoba kahle kahle sengxakini enkulu okwamanje, ukuze kwazi ukuthi siphephe zonke izinto zethu ihambe kahle. Okubaluleke kakhulu uqikelele ukuthi siyacomply ngezinto ugovernment nabeminyango wezempilo abasibekele zona. Okay, usakhuluma ngaleyo mgomo, ima debates abemaningi ukuthi ke noma usugomile uyakwazi ukuthi uphinde futhi ungenwe iCovid. So lo segomile ke mhlambe amathuba akhe ukuthi iphinde imngenele Omicron mhlambe ibe nzima. Mhlambe ungayicacisa kanjani leyo? Mhlambe ukubuka kulama variant adlule usiza kule, ngoba le izinto eziningi engama findings ise under progress noma isengaphansi kocwaningo, alikapheleli kahle kahle, ngoba lento le into eyinkinga usathi sabambe ukunderstanda le pattern yale variant esuke ikhona ngaleso sikhathi, bese iyashintsha. Ngesikhathi ishintsha sekufuna manje kushintshwe nawo science indlela abawuza ngayo approach yokwenza i-investigation yophenyo mayelana nayo le. Njengamanje izinto eziningi se under investigation, se under ucwaningo. As soon as mhlambe sikhamba isikhathi, mhlambe sibheke ko January noma sibheke phakathi naphakathi no December noma sesiyali, izobe sesikhona mhlambe izinto eziningi ezizinkomba, ngoba njengamanje engakuveza ukuthi okubalekile esinakho ukuthi le ngendlela ehamba ngayo fast iyona into esingathi siyayibona ukuthi inobungozi, ngoba as much as sibuka kulamanye le ithanda ukuthi isabalale ngamandla ngesikhathi esincane, ngoba ngesikhathi kwenziwa ama prediction kaDecember, ekuqaleni kaDecember bekubukeka sengathi mhlawumbe ukuthi kuzoba ukuthi mawubuka isibalo sebengakafiki kulama numbering esesinawo manje. Mawubuka ukusho ukuthi uma singasilawuli lesimo kodwa kushaya uJanuary kobe sekuyenye yeyinkinga ezinkulu kakhulu esibhekene nazo. Okay, mhlambe ke njengososayensi okhona futhi la emphakathini uJoe Phaahla ungqongqoshe wezempilo kuleli kuyaphakamisa ukuthi ke wakhuluma nje wabeka umbono wakhe wathi ukufika kwale Omicron mhlawumbe sengaphazamisa nokuthi abantu bekulawuleke ukwanda kwalezi zifo lezi ezinye beveza ikhona efana no-HIV no-TB. Mhlawumbe umbono wakho ke njengososayensi ungabe ukuthini ngalokho kusho ungqongqoshe? Engakudlulisa kafishane ukuthi uMinister we-Health uBaba Joe Phaahla, uDr Joe Phaahla, inkinga enkulu ngoba as much as sibhekene ne-COVID-19 njengoba sesiku-Omicron manje i-variant siziyamuva kangaka, akusho ukuthi o-HIV no-TB baphelile, still bakhona. As much as i-attention sithathwe ukuthi sibhekene nalolu COVID esibhekene nalo, but still we have still izinto ezizinselelo esibhekene nazo like i-HIV nendaba ye-TB. Izinto lezi still sese remain ama izinto eziyi-challenge, kodwa engakudlulisa kakhulu ukuqinisekisa ukuthi uzubuke nje kulonyaka ukuthi noma lo mhla ka-1 December ukusuku usuku lapho sikhumbula khona abantu abahambe nge-HIV, izimo ze-HIV, kodwa kulokhu i-attention ayizange ibe that much. Ngani? Ngoba sisuke i-focus yethu siyabheke kulesimo esibhekene naso, but okusingaqinisa ukuthi sikuzama ukunaka thina njengabantu abakulo mkhakha ukuqwashisa kakhulu umphakathi wakithi. Ngibonge nje njengeyiteshi enjengawo 1 KZN ukuthi bakwazi ukungenelela ngokudlulisa information enjengalena noma ulwazi olunjengalolu, ngoba as much as sibhekene ne-COVID-19 akukusukusa ukuthi senayo inkinga ye-HIV futhi akukususa ukuthi senenkinga ye-TB. So izinto lezi ekufanele sithi silwa nalokhu, ngoba imagine uma umuntu ese HIV positive plus umuntu one-TB bese phinde ezosukeleleka ngalolu COVID, ugcina sekube enye yey'nkinga engaphezulu lezo. Ingakho ngithi ngiyabonga nje ukuthi nikwazi ukusinikeza le opportunity ukuthi sikwazi ukuthi siyidlulise izinto ezincane eziyimbono zokwazi ukugqugquzela, ngoba iy'nkinga esibhekene nazo ziningi. Ngoba uma ubuka nje lolu COVID into elifike nayo kwamanje, phela imisebenzi kubantu kwadilizwa abantu ebesebenza, kwafika nezinto eziningi, kwashintsha nje izinto eziningi, and akuyona into elula nje kakhulu. Engicabanga ukuthi izosiza ukuthi sibambane, silekelelane, and nabo abomnyango wezempilo sibalekelele ngokuthi izinto abasinikeza zona silandelele ukuzenza. Siyabonga kakhulu Mr Nyawo ngesikhathi sakho ukuthi usivakashele, ukuthi usicacisela kabanzi. Siyabonga nanokuthi ufike nje uhloniphe. Nami ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Sibonge nje nangethuba enisinika lona, ngoba okubaluleke kakhulu impilo zabantu ezizaqala. Siyabonga kakhulu. Okay, siyabonga. Lobe induna esigodini sasesitezi kwaSomophe eMacekane ngaseMpangeni enyakatho nelikaMthaniyo uSipho Mthembu usola kumnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe kokusocongwa kwezinduna osekuyinsakavukela kulesi sifundazwe. Engxoxweni ekhethekile nethimba lezindaba uMthembu uthe kumanje akaholi emva kokuba ka-ayalelwa yilo mnyango ukuba ke esule esikhundleni sokuba yinduna ngaphandle kwesizathu, kwagcina kokufakwe omunye esikhundleni yize yena engazange esule. Isifundazwe KwaZulu-Natal sibhekene nesihlava esibi sokubulawa kwabaholi bomdabu okuhlanganisa izinduna kanye namakhosi. Lokhu sekushiya inqwaba abaholi bomdabu behlalela ovalweni ngenxa yokuqhuma kwesibhamu mihla namalanga. Omunye obeyinduna esigodini sasesitezi kaSomophe eMpangeni uSipho Mthembu kusukela ngonyaka 2012 kuze kuyoshaya unyaka 2018 usegxeka umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngokubulawa kwezinduna ngenxa yokuqhathwa yiwo lo mnyango. Le nduna ithi yayalelwa isikhulu esithile kuwo lo mnyango ukuba sisule esikhundleni ukuze kufakwe omunye. Kuze kube manje ayisaholi kusukela ngonyaka 2018, ithi ayisazi isizathu salokho. Ngifika lapha kusolokhu kuqhubeka sihola, ngigcina ama-payslip amasegcinwa umamothizi lapha e-ofisi lakwaCogta. Uma ngingasawatholi lapha ngize ngiwathole bese eyi Mthembu socela ukuthi usule. Ngithi hawu, ngisuke sengihlambe isikhathi esingaka kusuka ngo-2012 kufika manje yini ukuthi ngiyayisulela. Lathi hayi bhala, ngithi ngizoyibhala ngithini leyo ncwadi ngisulelani, ngoba wena uma usho njalo ufuna ukuya esigodini, mina ngabe kukhona isigodi sibekwa inkosi sizinduna siwu-8. Manje uma usuzoqhamuka uzongivimbezela la Hayi kwabo ngathi ngaphuma kanjalo e-office ngamshiya. Mase ngiyabona kuyaphela inyanga, hawu imali yami sifrizisiwe. Awungibuze izinto induna niyitholile nini, bathi asiyitholile. Manje inkinga yami ngokulandela umthetho, nayi le ncwadi le i-act esebenza ngolokhuzana ngokubusa kweyinduna ka-2005 iyechaza lapha phakathi ukuthi induna ikhishwa kanjani. Akulandelwanga konke lokho. Akukho la mina ngingabizwa khona ngazohlaliswa phansi ukuthi sicela ukuthi ume ebuduneni ngalezi izathu lezi lezi ngikwazi ukuziphendulela. Akaze kwenzeke lutho. Mangireporta kuleli office leli la kwakusewusikhakhane imanager yama sekukuba Buthelezi, bangithumela bathi angibhale incwadi ngiyise eMaritzburg. Le nduna ithi ifuna ubulungiswa kulolu daba lobucayi, kwazise maye eMgungundlovu kuvele ukuthi isohlwini lwezinduna esiholayo. UMthembu usenxusa undunankulu wesifundazwe Sihle Zikalala ukuba ngenelele kulolu daba, njengoba lo ohola lo mnyango uSipho Hlomuka ethi uyahluleka ukubhekelela izinkinga zabaholi bomdabu. UCOGTA yena oqhathayo, induna zishayana nje iqhathwa uCOGTA. UCOGTA i-office eliphilayo, ngabe ayikho yonke lento. Siyacela ukuthi nondunankulu wethu lapho mangabe khona ake buke ethuma abantu ke bebuke ukuthi usebenza kanjani lo. Ake efike ey'nduneni ey'hlukumezekile zichashazwe lokho ukuthi angiwazi la magame awadlala noma i-chess noma umlabalaba noma amadayisi. Uyayibona leyo nto. Ake besichazele lo mdlalo abawudlala noma bayathengwa bese befaka umuntu wabo, angazi. Yilokho nje. Umnyango wezokubusa ngokubambisana usingathe imbizo Lundi nalapho ubuzokhuluma khona ngezinkinga ezibhekene nabaholi bomdabu. Kubuya kusaqhubeka ukubulawa kwabaholi bomdabu kanjalo nezinkinga ezingalungiseki zemiholo yabo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuwuThabani Maphumulo eMacekane eMpangeni. Bukeleke ke sisishelele ey'tolo, siyabuya. Umoya womkhandlu umuzi wabantu uSibongiseni Zungu uthi-ke kumele abantu abasha babeseqhulwini-ke lokuqinisekisa ukuphepha emgaqweni ngokuthi-ke bangashayeli bedle amanzi amponjwana. UManzini kusho kanje ngesikhathi ehola isivimbamgwaqo eHarding ogwini oluseningizimu nesifundazwe ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi imithetho yomgwaqo iyagcinwa ngokushumayela ivangeli lokuphepha kulesi sikhathi sokuphela konyaka. Umeya womkhandlu umuzi wabantu uphume umkhankaso wokwamukela ivakashi aphinde aziqwashise ngokusebenzisa umgwaqo. Ukhansela uZungu uthi lokhu ukwenza ngenhloso yokuqinisekisa ukuba abavakashi baba nohambo oluhle futhi bafika bephephile la beya khona. Manje okwethu nje sibambela red block ukuqinisekisa ukuthi bonke abantu abangenayo nabaphumayo emzini wabantu basafe ngaso sonke isikhathi, nalabo abanye abadlulayo siyababangelela, siqinisekise ukuthi ngabe basafe, umshayeli obashayelelayo ngabe uyayigcina yini imithetho yomgwaqo, nanokuthi ngabe unazo yini incwadi zokushayela, nento emoto abahamba ngayo ngabe isesimeni esifanele yini. Nokunye-ke ukuba welcome emzini wabantu ukuthi baqhubeke beze nje emzini wabantu. Sikhona nezinto esinazo njengoba kuyi-festive season, abahamba amabanga amade bangadlula baphumule, sinazo ney'ndawo zokulala ezisesimeni esi-right. Sinayo nje o-executive house khona la emzini wabantu, uma befuna iy'ndawo ezisemakhaya bakhona, ngisho noma unebo bangakwazi ukuthi baphinde baphumule khona. Kanti uManzini ushaye ikhwela kubantu abasha kuba kube yibo abesiqhulwini lezokuphepha. Kubantu abasha esingakudlulisa nje ukuthi kumele baqikelele ukuthi baphephile ngaso sonke isikhathi. Abagcini nje ngokuthi bagijime. Siyazi ukuthi abantu abasathanda ukuzijabulisa kakhulu. Njengoba kuyi-festive nje baqikelele ukuthi noma bezijabulisile noma ngabe besuka phi la basuka khona, kodwa baqikelele ukuthi abahambi noma basashayele bedlela amanzi amponjwana. At least uma uhamba uya kuleyo ndawo osukuhamba kuyona, qikelela ukuthi ukhona omunye umuntu ongashayi amanzi la mponjwana ozokwazi ukuthi akudrivele uma sewuhamba indlela yakho. Sinabo futhi safuna ukubona bephephile kakhulu kuyona-ke i-festive season le. Singaphoxeka nje uma ungabona njengoba sine-road block la, singaphinde sithole abantu abasha kuyibona abaphula imithetho yemigwaqo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube uSigananda Ogwini eHarding. Uvalwe ngesasasa ke eliphezulu umkhankaso wezinsuku ezili-16 zokulwisana nokuhlukunyezwa okubhekiswe kwabesifazane nasezinganeni. Lo mkhankaso ke uvalwe ngemashi ebihlelwe inhlangano yabantu abasha Ilungelo Youth Development eMzingazi ngase-Richards Bay enyakathoni likaMthaniya. Evalwe ngegiya eliphezulu-ke umkhankaso wezinsuku ezili-16 zokulwisana nokuhlukunyezwa okubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Abantu kabasha bakule ndawo baholeke imashi elwisana nalesihlava endaweni yaseMzingazi ku-Ward 1 eCurrent. Njengoba-ke izigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane ziyeba yinsakavukela, Ilungelo Youth Development ihlala-ke le mashi ngenhloso yokuzwakalisa ukuthi-ke kwanele ngokuhlukunyezwa kwezingane kanye nabantu besifazane. As much as this is just a token ukuthi 16 days, kodwa thina silwa ne-gender based violence 365 days a year. I also want to add ukuthi namhlanje it's International Human Rights Day. So sithi akekho umuntu onelungelo lokuhlukumeza ilungelo lomunye umuntu. All human beings are equal phambi komthetho. So ama rights wethu wonke ayalingana, it does not matter who you are. Akusibo-ke abantwana kanye nabesifazane abahlukunyezwayo, kodwa nabo besilisa bazithola beyizisulu zokuhlukunyezwa, kodwa bavalele ngaphakathi bangaphumeli obala. Bakhuthazwa ukuba nabo babike ngalezi zigameko. Sifocuse kakhulu kubantu besilisa ukuzoveza ukuthi nabo abantu besiliswa abangahlukunyezwa. So kube two way, kungathiwa abantu besifazane bodwa bangahlukunyezwa ngoba nabo abantu besilisa bahlukumezekile. Sizokuveza nakho namhlanje lokhu ngo-16 days of activism sesiwuvala ukuthi nabantu besilisa nabo bahlukumezekile. Siyafisa ukuthi emphakathini nje singahlukumezani, kungabikho hlukumezo wesilisa, kungabikho hlukumezo wesifazane, kungabikho hlukumeza izingane. Bukeleke ke sisishelele ey'tolo, siyabuya. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-15 rand 99 cent maqhathaniswa nedola laseMelika, libu-21 rand 16 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-18 rand 7 cent maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,772.67 ounce, kuthiwa longahluzwe wona ubu-$74.42 umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezibhofane Kaizer Chiefs seliqalile ukuziqeqesha kulandela ukuvala kwekhaya layo Naturena eGoli ngesonto eledlule emva kokubadlali abanye nabasebenza kuleli qembu abangama-36 betholakale-ke benezimpawu zokhuvethe, nokuthi-ke ngolwesibili kuleli sonto kwatholakala-ke abanye abahlanu abahaqekile. Leli qembu-ke kalikwazanga ukudlala imidlalo emibili njengoba belikade lisasemgonqweni wokhuvethe, kanti-ke njengoba selibuyele ekuziqeqesheni linethemba-ke lokuthi imidlalo yalo emibili elingayidlalanga izohlelelwa ezinye izinsuku. Yizeke noma leli qembu selibuyile enkanjini, kepha kusengabadlali abambalwa labo abangathinteki-ke, kanti-ke namanje kusalindwe-ke isinqumo se-PSL kwisicelo saleli qembu keledlule-ke sokuthi-ke kuhlehliswe imidlalo ye-league ngenxa yokuhaqeka kwabadlali balo. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Bukelekile lezi besikuphathele zona, ahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nesala kahle emakhaya.